Slim, Yo, asuza lesikora sakho lapha phambi kwami mfethu. sizosuka mohlala phansi mfethu. Asuza lesikora sakho lapha phambi Phansi kwami. mfethu. Yazi mfethu. Ayibona umngane wakho uzayangena ngizomtshana wara. Ungenzelani empilweni mfeza la kumakhamera yini wakwangenzela yona ephathekayo wena. Yo, Khuluma phela. Ngisasibona isidingo sokuphendula ngoba sungitshela Stepfather sami singenzela yonke into. Siyangisatisfy everything engiyifuna siyangenzela. yini pho umbize nge-stepfather lo muntu onamanyala angaka? Ngoba ke stepfather ngoba istepfather siyangichaza. kahle akusona nje stepfather sakho. Yini? Juthi indoda yakho. Ungasho Ungazi ukulalana nanjalo. naye. Ungasho nanjalo futhi. Ungasho nanjalo. Mfethu. Hamba mfethu ngenyawo zombili uyazi. Shiya le. Awuzizwa ukuthi uthini ke wena? Awuzizwa ukuthi uthini? Uzizwa ukuthi uthini? Hayi vele bafa Awungeni la. Into yethu soba u2 ufanele silungise soba u2. Soba u2 ungangeni. Ungangeni. Toto umuntu. Angibona udoti ke mina. Angibizi mina ngodoti. Ubheka amagama angibiza ngawo. Ungangibizi ngeke. Angiyona. Angiyona inja. Awungi-afford. That's why ngiyekile. Awungi-afford. Awukazi wangi-afford vele. Awukazi wangi-afford. Sukela nini? Awukaze. Sukela nini ngathi? Sukela kudala ngithola nawe awukazi wangi-afford. Inja wena. Wanginandaba. Baba ngicela Sesiphinde sabuya futhi imbukelo ohlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show. Mokuthi uyaqala ukungena la ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show. Uyazi ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo. That is UMJOLO. Ngokwenze njalo ke uzobona nawe ukuthi uzobe sowubetha kahle using EasyBet. Seceleni kwami khona sisinaye njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi zikhiphani emjolweni wakhe nanokuthi kuhamba kanjani. Dadewethu sawubona. Sawubona. Unjani mama? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngingudlala matifana mina igama. Abanye bathi uNkulunkulu wamjolo. Usise nginaye namhlanje ubani? Ngunokulunga Dlamini. Nokulunga Dlamini. Yebo. Siyajabula kakhulu nokulunga usibe nawe namhlanje sizokhuluma nawe sazi kabanzi nangempilo nje oyiphilayo nesikhamusu kumathandana. Ulana ke namhlanje uyalizwa igama lesho yethu silungisa umjolo. Okusho ukuthi nawe njengobula kusho ukuthi kufanele khona la kumele ulungise khona onesikhamusu uthanda. Uyamazi uNtokozo and if you do umazi kanjani? Yebo ngiyamazi uNtokozo umuntu wami. Umuntu wakho. Wow. Umuntu wakho kuhamba kanjani mhlawumbe ebudlelwaneni bakho na uNtokozo? Uhamba kahle akukho wrong. Akukho wrong. So mhlawumbe monga estimate nje mawukuthi mhlawumbe ishwa usenayo singakanani isikhathi nindawonye? 4 years. 4 years. Senibe ndawonye for 4 years. Kulo 4 years umuntu kanjani uphethe kahle ngiyezwe ukuthi khamba kahle so uphethe kahle. Uphethe kahle. Personality yakhe asikhulume ngayo umuntu kanjani mhlawumbe uma ungangichazela yena. Umuntu right okwazi ukucommunicate nje. Umuntu right. Mengabe niba neyinkinga ke noNtokozo nenza kanjani? How do you guys fix ama problems enibhekana nawo ku relationship? Niyahlala phansi nikhulume ngawo noma mhlambe omunye uphuma abhekele omunye aphuma abhekele nenza kanjani? Sesihlale phansi sikhulume ngako. Okay. No, kuyazwakala kahle kakhulu. Namhlanje uNtokozo ukubizelela ohlelweni ukuthi uzokhuluma naye ke manje ngqo. Wa-eda mina ukuthi ngibe khona phakathi kwenu. Mhlawumbe kuwena khona into efikile emqondweni ukuthi khona afuna ukuyisho noma uthe uzobona khona ukuthi ufuna ukuthini kwena? Ngizobona khona ukuthi ufuna ukuthini ngoba mina bengingakayiboni inkinga so ngizozwa ngayo ukuthi ungibizele ngani. So wena ngokwakho uready ukubhekana nawo umuzwa ufuna ukuthini kwena? Yebo. Uma ready nokulunga hayi mina ngiready and ukuze ubone ukuthi ngiready kangakanani ngiyahamba manje ngiyokulandela uNtokozo ngimbeke la size ukuthi kungani ebhalela uhlelo nanokuthi ngabe ufuna ukuthini kudadewethu ungayindawo
ngoba ngempela sifuna ukuthola ukuthi kuhamba kanjani. Ngihlezi ngikunxenxa, ngikunxusa, ngikucela ukuthi usubscribe, ulike, uphinde ushare. Sinomsebenzi omkhulu and sisasephasi kakhulu. Sisako 201K kanti sisasalelwe 1 million nje kumele singene nalo kuJanuary. Mengabe sithi happy sibe silithwele kanje 1 million. Silithwele kanje 1 million. Angazi noma ukuthwalwe yini mengabe nenza izinto zabantu abadala. Kodwa mina 1 million ngobe ngilithwele kanje. Asambe siyolanda intokozo simbeke la. Mtaka baba. Hamba kanjani? Ugreen. Ngi-right. Hayi ngimnandi mfethu. Ucelile mfethu sikulandele nasi isithandwa sakho nokulungu uzokhuluma naye. Ufikile ke mfethu ukuthi azokhuluma nawe. Nawe futhi wafika ukuthi nizokhuluma. Yeah. Phathi ngizokubuza nje imibuzo embalwa just nje ukubona ukuthi mhlawumbe into yeni ihamba kanjani. Umama mfethu sengikhulumile naye. Ngifuna futhi nokukhuluma nawe. Mhlawumbe ipersonality yakhe nje kuwena umuntu onjani? Hayi mfethu. Umama mfethu unjengoba umbona nje umuntu ophansi mfethu alright yabo. Futhi ongazwani ke nanokukhuluma. Nakuba ke nje mfethu ke sekukhona phela lokho manje ukuthi ngazothi nokungidouble cross ngazothi khona into angifihlelayo wona sezenza nje ngale. Ngingaboni mina yabo. Sure. Yeah. So njengamanje mfethu i-relationship ne-relationship iyaba ney'nkinga zayo. Mhlawumbe nina nobabili uma niba ney'nkinga nixazulula kanjani njengoba namhlanje uzwa-decide ukuthi uze la kwisho? Mfethu inkinga zethu besiyixazulula ngokuthi sikwazi ukuthi sihlale phansi sikhulume ngikwazi ukumthola zonke isikhathi mase sinenkinga sihlale phansi sikwazi ukuthi sikhulume sibonisane lana. Kodwa manje leyo nto leyo isinokungenzeki ukuze kwayizona ke phela ke isizathu sokuthi ngimlethe la. Yabo ukuze ngibone kuyona ndlela elula ngoba phela angimtholi manje mangabe ngimdinga yabo. Yona ke into edala ukuthi ngize ngimlethe la ngibone kuyisona sizathu. Ngibona kwendlela elula futhi. Mhlawumbe uma ngabe uhlala naye mfethu uzama ukukhuluma naye ukuthi wayengatholakala efonini noma ungamtholi momdinga khona izizathu akakunikeza zona noma still izizathu awuzitholi zokungatholakali kwakhe. Njengoba nje ngisho nje bafuthi njengoba ngimlethe la ingoba angiyitholi izizathu izona izizathu lezi engiyifunayo njengoba ngimlethe. Ngoba phela angimtholi efonini mangithi ngiyamfonela manje akasafiki nasendlini mangabe ngimdinga yabo nje kuningi. So ngicabangile nami ukuthi hayi mhlawumbe mangimletha la kule show le mhlawumbe uzokwazi ukuthi abagunyuluka ngitshela inkinga ukuthi kungani engasenzi ngendlela bejwayele ukwenza ngayo. Yeah ne. No mfethu angivele ngikunikeze ithuba vele ukhulume naye ngoba vele nangu khona. Yeah. Nokulunga uyaphila? Ngiyaphila. Hayi ngiyaphila nami. Manje nokulunga ngiyazi ukuthi nawe uyazibuza ukuthi kungani ngikulethe lana kuma camera zonke lezo zinto lezo yabo. So ngifuna ukwazi la okokuqala nje ngifuna ukwazi ukuthi kungani senginongakutholi efonini mangabe ngikufonela uze luphele nje usuku use nje impela ungabuyelanga mina nje ngikufonela bese isikhathi ngena ku voicemail ifoni sekuphela ngisho 2 months manje ungafiki mina sekwenza kuphela ngisho nenyanga ezimbili ungafiki kungani vele? Ngoba sengihlala ngebhizi ngihlezi ngebhizi nje. Uhlezi ubhizi ngani? Kukhona izinto mfethu engebhizi ngazo nje. Indaba ngicela ukubuza indaba vele ungibizela angithi uyabona namanje nje ukuthi ungibizela uyangibalekela nje ngenkulumo. Uyangibalekela nje ngenkulumo. Ukubiza ngomfethu ucabanga. Yazi angiboni uyongibiza ngomfethu. Iyona into ongibizele yona leyo la. Mina sengomfuni kusukela nini? Ngibuza ukuthi mina uyona into ongibizele yona la. Mina sengibuza ukuthi ngisengumfweni mina kusukela nini? Lo awena umfethu ngibuza ukuthi iyona into ongibizele yona lela. Ikuphi kufanele ngikwenze phela ezabo manje ngikwazi ukuthi ngikuthole uze la ukwazi ukukhuluma lokushida ukhulumayo njengamanje. Ujwayela nje wena ukuthi mesinenkinga sikhulume manje indaba ungibizela ama-camera. Angithi nje manje bengasakwazi ukuthi ngikuthole ukuthi awuyibambi nje ifoni awusafiki nasendlini ngenze njani mina? Ngenze njani mina? Okay. Angazi ukuthi uzowenza kanjani. Tshela mina phendula mina ke ukuthi kungani phela ngingasakutholi ungasenze indlela ade wenza ngayo enye futhi esinokunginyanya esenginothise kaningi njalo mina nami esingabe ukuthi siyaheva uzonokungibiza ngegama nje ngingalijwayele nje igama likababa wakho yini kwenzakalani vele? Hayibo igama labani? Igama lababa kubona kahle wena ufuna ukuphika namanje ngenza isilima nje manje ngoba futhi mhlawumbe mathi igama lababa ingoba mhlawumbe umuntu engihlala ngihlezi naye loyo kodwa naye mina igama lababa wakho ngena kanjani ngabe sevu
ngingena kanjani igama lababa kuma ingoba njengoba ngisho ukuthi ngoba umuntu amasende ke lawo enisendelana wona ke lana ke nakho lokusa ubaba wakho lokho ukubona pheke lokho yazi uzosuka ungicasule ngamanje ubona ngenza lokho isilimo ngenza ubona isilimo lokho wena okokuqala nje wena ungena kanjani efonini yami yazi ngenza uba isilimo nokunikeza permission yokuthi uvule ifoni yami kufanele ngize ngenze njani ngoba phela wena ngizonja ngidouble cross siqalene nithi namanje ukuphejelana amafoni engizonja ngidouble cross siqalene nokuphejelana amafoni uqalene nokuphethe ifoni ngicela uhlale phansi isikhuluma ngicotshele isigora sakho singiyeke hlala phansi isikhuluma sizokuyeka uma uhlala phansi hlala phansi isikhuluma uqalene wena ukuphethe ifoni yami uqalene ngiphethe ifoni yami yazi ukuthi uzonginyanyisa yindaba uthathe ifoni yami uba nokunikeza imvume yokuthi ugene efonini angithi wena-ke ufuna ngiphendule umbuzo wakho kodwa mina awungiphenduli awunginiki lokufikile la wena ukasho ukuthi yindaba ubafa ngasekutholi kunalokho umbuzo ngombuzo yini usuyafeba nsisi ayi kahleke nje ngiyafeba wena wakwangibona ngitshola nobani ukubafo wena unesibindi sokuthi wenza amanyala nomfowethu ubiza igama lababa wakhe emanyaleni inhloboni yababa wena wangizwa ngikubiza inhloboni kababa inhloboni kababa leyo inhloboni kababa istepfather sami engihlala naso manje istepfather sakho istepfather sakho singena kanjani pho mangabe mina nawe sihave ingoba ikhona into eniyenzayo uthini mathi ukhonto senza ungazongibhedela wena ungalinge mina ungibhedele mina bafike ngeke iyona into engibizela yona lela kusingeke ngiyakubhedela mina uyabona njengamanje ngiyakubhedela mina hayibo iyona into engibizela yona le uzongifaka ama-question uzongilisa la ngiyakubhedela mina ngibizela ukuzola nami la kumakhamera ngathi usangidakela phela uzongijwayela uyangibhedela uzola nami la emakhamereni wena ungibizela ukuzola nami la kumakhamera ngiyakubhedela kusola nini wena uyabona wona ukuthi khona lamanyalo osuwenza wena afana nani ngiyakudakela usoko lokho mina ngafana nawe mina ngangakufebela mina nokulunga it's been months ubafu uzama ukukufonela utholakala efonini excuse me uzama ukufonela utholakala efonini uyakubiza uthi woze endlini azogqiba ikhebu wagcina nini ukushayisa ubafu wagcina nini phela nami ngisashaya umoya nami ngikhathele ngisashaya umoya nami hayibo umoya ubaba wakho umoya babami uchaza ukuthini mathi umoya babami uyena umuntu angithi wena nigcina ukwenza usex wena ububiza igama likababa wakho wena manje kusho ukuthi mina khonto engenza nobabami igama lababa emanyaleni ngoba ngihlezi ngihleli naye ngihlala ngihleli naye that's why ngibiza igama lakhe lona engilijwayele amanyala usungicasule yazi musungicasule musungidini musunginyanyisa yazi ke mina manje ngiyaqasula uyanginyanyisa ushiya ubafo la uhambe uyokwenza amanyala manje lento yenzayo ima kunofakazi balento lokho ayishoyo wena unabo ufakazi balento ekhulumayo iy'nkomba zonke lezi manje unawe manje usuyayingena kwenina okay ningibizana kumakhamera ukuzola nami kahle kahle mina ngili iyonto ningibizele yona sifuna iy'mpendulo nibiza amakhamera nibiza ukuzola nami ngifuna iy'mpendulo ngibonile ngiqoma mina uqomile lezi unesiqiniseko salokho okushoyo intombazane eqomile lento yenzayo awusho ngani mase kukhona okwenza kangcono bafakiyeke okay awumtsheli ngani ngimtshela ukuthi landelana nawe ngikhuluma amanga manje ngiqamba amanga ani likhona iqiniso ukuthi mina namanje salokhu uphika kaze ngiyangicasa iyona into enginyanyisayo hayibo kahle wena iyonto enyanyisayo bongilethela kumakhamera ukuzola nami kahle kahle iyona into enginyanyisayo namanje salokhu uqasha ngethupha la imake ngikuze usuke kini wangiletha la ngilethela ukuzola nami kumakhamera uthi anginyanyisa manje lokhu uqasha ngesithupha hayibo uhlale phansi wena uchaza kahle kahle la kumakhamera ningibizela ukuzola imina manje afanele ngichaze futhi ngoba phela nobhuti useyayingena manje ufuna ukhuluma iqiniso ufuna ukhuluma iqiniso ukuthi lo shit engiwuthole efonini yakho wena ubiza ngibuza ukuthi from the first time ifoni yami unikwa bani ivume ukuthi ungene efonini yami bese ngisola wena nala ubani imvume yokuthi usende itotolozi laba ubaba wakhe asende itotolozi angithi usuyihlo lo usende itotolozi kuwena wena usende igqeke yena angithi yonke into uyibonile nangu mfethu uyasho nje akanayo iproof yalento la ishoyo nayo mina ongenayo iproof ufuna ngibona iproof khumula ingoboke ngibona hayibo uchaza ukuthini manje usuchaza ukuthini ufuna ukubona yini ufuna ukuyibona lento yabonwa ubafa hayi kahle kahle ngiyangisanganela nobabili ngiyangisanganela nobabili kahle ngiyangisanganela ngiyangisanganela ngibizela umbhedo ngibizela umbhedo ngiyangibhedela ngiyakusanganela mina ngiyakubhedela yes
Bafu, usuza lesikora sakho la eduze kwami. Ngiyangibhedela. Bafu, usuza lesikora sakho eduze kwami. Ngibiza nobayi-2 nizongihlanganyela la phambi kwama-camera. Nobayi-2. Mfethu, Nizongihlanganyela nobayi-2 mina ningibizela ukuzolwa nami la. Ungisuse ekhaya uzolwa nami la. Mina ngilwi nawe ngifuna iqiniso. Usungenile wena nawe usuyayingena. Ngobani? Khuluma iqiniso phela. Iqiniso Yini phela. uvuyela? Ungitshela ukuthi kahle kahle lamanyalo ongathola efonini yakho kwenzakalani. Ngikubuza ukuthi mina ifoni yami unikwa bani ilungelo longena efonini yami. Umuntu wakho You have to niyathandana. answer that question. Akanalo kodwa ilungelo mina angikaze ngimvumele ukuthi angene efonini yami. Mina angikaze ngiyicofe ifoni yakhe. Angikaze ngiyicofe mina ifoni Ngiyampendulela yakhe. mina wazi wangena efonini yakho ngoba engasakutholi kahle. Uyamphendulela. Ngoba uyayingena lento ufuna ukuba phakathi. Ungifakile nje. Phakathi inside. Ekulista ngaze ngibe phakathi kuwena. Ngisangene yabanina ngempela nisangene. Niyasangana nobawu-2 niyangisanganela. Aliqinisa ngizolikhuluma niyangibhedela nobawu-2. Stepfather Akenze lutho. manje pho yindaba wena ubafu awuka yabo isikhathi siyahamba kade siqalile awukasiniki impendulo ubafu awumniki ngani isikhathi sakhe esikhathi esani ngoba ngibhizi yena yini njalo ufuna isikhathi njalo isikhathi ngoba yini sekunjalo futhi manje kahle kwenzakalani ngawe nokulunga ake ukhulume iqiniso ke nje manje ake ukhulume njengomuntu ngikhuluma iqiniso lithini ufuna ngithini ukuthi kwenzakalani ngawe usubhizi manje akwenzeki lutho ngibhizi ubhizi ngani ngibhizi ngezinto eziserious ngani yabani uchaza ukuthini nothi ngani yabani uyini wena ushiswa yini ima wena njalo mabhizi wena ubabhizi ngento yomuntu noma ubabhizi ngenkinga zakho obhekene nazo empilweni angithi wena uright wena angishi mina nangi nje manje uvuka ulaka manje ngivuka ulaka hayibo kahlanye nani ngimele kancane nje ningangibizela umsangane ake nikhuluma into esile ubafo isile nje ngikhuluma ayisanga ubafo uyakufonela akakuthole efonini 1 ubafo uyakufona ukuthi woze endlini awuseze endlini but wena uspend isikhathi ne-stepfather sakho more angaze ngisho mina ukuthi ngispend isikhathi sami ne-stepfather angaze ngikusho lokho uphume kumina lokho ngithe mina ibizwa ngani uthe wena uze ubize i-stepfather sakho ngoba isona ochitha naso ngihlala nasendlini ngizothi ungachithi naso isikhathi esiningi ngihlala nasendlini nibuka naso umkhubani yasibuka umkhuba hayi mhlawumbe uyabheda lo uyaphambana nje khona into awayenza ayikho leyo nto mina ngibophela mina ogodweni ngento engikaze ngenze siyazi mfethu kubalekile ukuthi indoda mangasayifuni uyitshele kahle ukuthi Ntokozo angisakufuni uqhubeke nomunye umuntu dani ukuthi uloke manje ufune kulandele engazi ukuthi ushisa kakhulu angikaze ngisho hayi vele nje angikaze ngisho ukuthi angilandele ichoice yakhe nayo leyo ichoice yakhe angikaze ngisho ukuthi angilandele mina khuluma nokulunga khuluma ngithini khuluma ngithini ungitshela ukuthi kwenzakalani akho lutho olenzakalayo ngiyakutshela nje ufuna ngikutshela ukuthini futhi yazi bafu lento yangidini hayi angazi yanginyanyisa ngoba manje usaqhubeka ngenza isilimi okay wena uthandayo kubi slim wena uthandayo kubi slim nokulunga usangifuni mina kanti ngikhuluma nobaba uyabona manje angaze ngisho lokho mina ungalingi ungifaka amagama emlomeni angaze ngisho lutho mina inkomba lezi zokuthi zenza ngizela kuma camera ngibizela kuma camera bese nenkinga mina nawe ujwayele ukungibiza sihlale phansi angithi manje bengasakutholi ngoba yini bengasakutholi ngoba wenza amasimba angeke ngoba udakiwe wena uyadakwa wena ngidakela uyangidakelwa wena kahle kahle wena uyangidakela utshela isigoro sakho singiyeke uyangidakelwa utshela isigoro sakho singiyeke habe tshela sungaze ukutshela mina manje ukuthi ngiyakudakela uyangidakela lento yakudakela yazi sisi ngizokupholisa ngizokuphashisa ngoba manje ngizokudedelela amaqiniso akho uzongiphashisa yini ukuphasha ukuthi njengoba manje uloud ukuba ufuna iqiniso angani mina ngifuna ukuthi uyikhiphele wena iqiniso ubafa ngathi atshelwe yimini because mina ngiyazi uyazi ngishilo ngathi uphakathi inside wena kule nkinga lesi ngishilo ngikuchazile lokho mina ngabe ungibiza ukuthi ngingene emjoleni yakho ngiyayenza iresearch uyayenza iresearch ngishilo ngathi wena ula ngiyazi ukuthi wena wenzani nobani ngasiphi isikhathi manje ngifuna wena uyayifaka kahle kahle uyayifaka angithi nawe uyayifaka ngifuna ke mina ukuthi ke uyikhulumele wena kubafu angazatshelwe yini ukuthi wenzani nalomuntu osestepfather sakho ngasikhathini ngijwayele ukwenza isikhathini leyo ngicela ngangibhedeli nina noba uthosezana ngiyaqhubeka nongidlelela nokulunga qhubeka nongidlelela awusangibizela ama camera nongibizela ukuzongihlambalaza nomngani wakho usezoyangena hayibo ningalinge nina ningenze kanjalo ningalinge
Usuthola umngani manje usuzolwa naye-ke manje yini ndaba bangangibiza ube indoda ungibize sibe Bengikuthola yini? bekufanele uthi man up. Bengikuthola yini? Hayi lento yenze befanele uthi man up ube kube umina nawe sibhekane sokuthi ungabiza amakhamera njengoba sekugcwele amakhamera la. Uzomtshela neqiniso Bengomtshela iqiniso lani ke wena. lokuthi yini ndaba ungasayishayi ngayo. Mhlawumbe bengizomtshela-ke. Imtshele Inkinga phela. wena sewungenile wena. Futhi vele wena useless. Mhlawumbe njengoba sikhuluma ngoba nje vele uyangenzela yonke into wena useless awukazi ungenzele lutho vele. Isho phela ukuthi uyakwazi. Uhlala angenzela yonke into ngaso sonke isikhathi. Lo yahluleka umina lo. Ungenza ngcono futhi. Ngoba ngiyazi ukuthi Uyahluleka vele lo. Uyahluleka ungi-afford. Awungi-afford. Uyahluleka. Yena ungenzela each and everything engiyidingayo empilweni. That's why Bengakumnika. yes. Nange ungena yes, that's why. Utsho isikora sakho sisuke la Mina kumina. ngifuna ukukhiphela iqiniso la. And uyabona usiseliphumile iqiniso. Enza manje nomuntu ngitshela indaba amasimba. Ngiyakutshela uzophinda futhi ngikutshela ungathi ngikutshela amasimba mina. Ubheke uma ukhuluma nami uthi ukhuluma kanjani nami. Ungangikhulumeli mina into engayizi. Ngalinge nje ungikhulumela into engayizwa mina. Yini ekwenza ulale ne-stepfather sakho? Ngoba uyangenzela yonke into engiyifunayo. Umuntu kama wakho lo. Uma usashona phela sekusele mina-ke. Nenkinga nalokho. Manje wamtshela ngani umfowethu ukuthi akayeke? Ngoba uyisilima. Ingakho ngamtshela uyisilima. Ngisilima Akangenzeli lutho, manje akenzi nokulunga. lutho. Ngisilima mina. Awukazi angenzela lutho. Yini owakho wayenza? Ikhiphe manje siyibone. Angithi uze kumakhamera wena. Ngisilima mina. Ufuna uze kumakhamera wena ngoba ufuna ukwazi iqiniso. Nali-ke iqiniso awuveze kumakhamera ukuthi yini owakho wangenzelayo empilweni. Sokubiza ngesilima. Veza isilima vele. Uhlale phansi mdaka baba. Ngiyacela. Sokubiza ngesilima. Yo, Asuza lesikora sakho lapha phambi kwami mfethu. sizosuka mohlala phansi. Asuza lesikora sakho lapha phambi kwami. Mfethu. Yazi mfethu. Hayibo nomngani wakho uze yangena ngizomtshana wara. Ungenzelani empilweni veza la kumakhamera. Yini wakho wangenzela yona ephathekayo wena. Yo. Khuluma phela. Sasibone isidingo sokuphendula ngoba sengitshela Stepfather sami singenzela yonke into. Siyangisatisfy everything engiyifuna siyangenzela. Yini pho umbize nge-stepfather lo muntu onamanyala angaka? Ngoba i-stepfather ngoba i-stepfather siyangichaza. Kahle kusona nje stepfather sakho. Yini? Juthi indoda yakho. Ungasho nanjalo. Ungasho nanjalo futhi. Ungasho nanjalo. Mfethu. Hamba mfethu ngenyawo zombili uyazi. Shiya le. Awuzizwa ukuthi uthini ke wena? Awuzizwa ukuthi uthini? Uzizwa ukuthi uthini? Hayi vele bafa awungeni la into yethu soba u2 ufanele silungise soba u2 soba u2 ungangeni Toto umuntu angibona udoti ke mina angangibizi mina ngodoti ubheka amagama angibiza ngawo ungangibizi ngeke angiyona inja awungi-afford that's why ngiyekile awungi-afford awukazi wangi-afforda vele awukazi wangi-afford sukela nini awukaze sukela nini sukela kudala ngithola nawe awukazi wangi-afford inja wena wanginandaba bafo ngicela usizo ngafundiswa wena ukuba yinja ngicela usizo umoya wakho uphuma uhambe yazi ushiye lo doti lalela nawe usungibiza ngodoti ungazela phela uzongibiza ngodoti siqale lapha ungazela phi nje usuzongibiza ngodoti angikwazi mina ukuthi umsebenzi wakho usuyaqala ukubona usukwazi ukungibiza ngodoti pho uqala ukungibona wazela phi umsebenzi wami ngoba namhlanje wena uyaqala ukungibona la azokuthina wena kubiza umngani wakho lo vele sengizwile tade ningibiza kumakhamera ningibizela ukuzolwa nami mina ngazi umsebenzi yakho wazi umsebenzi wami uyazelaphi ungazelaphi ngikutshelile ubafu ungibhalele then ngenze i-research ngawo ngasithola ukuthi uhlobo lolu siyabonga-ke Mr Research qhubeka usearch uyithola into kade uyifuna kodwa noba vele kulokhuzana ubambe ezingelayo engazingela ibambe ubambile amasimba washo nobafu se-right ngawe angisho amasimba ngisho lokho engikushoyo nobafu nami ngi-right ngaye vele akangisatisfy nami ngi-right vele uyaguga lwa muntu uguga kahle futhi akeve ngichaza akafani naye eyakhe naye avivuka kahle incane yalo hayi no asivaleni ishow besifuna iqiniso hayi ukuthi osazi bangakanani asivaleni manje wenza kahle asivaleni
ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Thola khona la igama lohlelo silungisa umjolo. Ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.